Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze1KZNTV zifunde uphilana kwaCebekhulu sanibonani. Nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Owamaphoyisa uthi izigebengu mazihoshe imfe owezomdabu nenhlelo zawo umsebenzi kwezamakhosi kanti lisenezithiyo lezindlu emadolobheni. Ngqongqoshe wamaphoyisa kulelo senzo mchunu uthi bazoxoxisana nemikhandla yamakhosi ukuqalisa izinhlelo zokulisana nobugebengu eindaweni ezisemakhaya. Umacingwana usho lokho eNandi eThekwini ngesikhathi besayinda komshado wokusebenzisana nokulisana ke nobugebengu kusuka eThekwini isifundazwe KwaZulu-Natal kanye nakuzwelonke baphinde futhi bethula nomkhankaso wezokuphepha ngesikhathi samaholide okuphela konyaka phecelezi safer festive season. Ungqongqoshe uyachaza ngezivumelwano sokulwa nobugebengu abasayinde nomkhandlu eTheku ihhovisi likaNdunankulu okuyilona eliphethe umnyango wezokuphepha nokuxhumana komphakathi kanye nomnyango wamaphoyisa kuzwelonke. Igama lethu linye la bafowethu nodadewethu njengoba sila eNanda eThekwini KwaZulu-Natal. So local government deputy mayor ukude kodwa ke umele local government. Kukhona premier Mpemba egameni le province, then kukhona thina egameni kahulumeni national. Sibambene ngezandla lapha sizosayina ukubambana kwethu ngezandla silwe nobugebengu obukhona la eThekwini naKwaZulu-Natal general. Inanda kusengelinye lamalokishi ahamba phambili ngobugebengu phezulu. Umchunu usiwaphezulu kwazi isigebengu. Le ndawo esikuyona nje iNanda ayidume ngalutho le ndawo ngokuthi kuyaqashwa eNanda akho umuntu oyagijima athi qashwa abantu eNanda kuthiwa kuyafiwa la eNanda. Kuyabhujwa indawo nje okubulawa kuya abantu. Sekukhona ngisho abantu abayi-organizile ngathi bathi bayi-West Gang bayini asifune West Gang la. Asifune umuntu ozohamba eyibiza noma ecashile noma phakathi kwabantu athi uyi-West Gang. Uma uyibiza nge-West Gang noma thina sikuthola ukuthi uyimember yaleyo nto wazi ukuthi sekukhona impi, mina bengizothi kubo abaresign kulezi zinto zabo kusuka namhlanje baresign baye nje emphakathini bajoyine thina ngoba okwamanje umuqubomvu phakathi kwethu nezigebengu zingale singapha thina nabantu bangala esizokwenza manje soqonda ngqo kubona njengezigebengu ngoba abantu bakhathele ubugebengu. UNdunankulu uthi isivumelwano abasayinde namuhla ngeke sigcine eThekwini kuphela kodwa sizoqhubeka isifundazwe sonke. Kusemqoka kodwa ukugcizelela ukuthi lokho okwenzeka la namhlanje eThekwini kufanele nakuyo yonke indawo yaKwaZulu-Natal kube khona ukuvumelana ukuthi wonke umuntu ohulumeni enhlakeni kahulumeni kufanele kube nokubambisana nanemphakathi nanobuholi bomdabu amabhizinisi abaholi bamabandla ukuze sikwazi ukuthi sithi sineKwaZulu-Natal kusuka ngesikhathi se-festive season kuze kuwelela ngaphesheya othi noma ubani ocabanga ukuvakasha ezotshala umnotho la njenge-tourist noma njengezivakashi athi yona ndawo impela engaya kuyona mina ephephile. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngisenanda eThekwini. Ngqongqoshe zokubusa ngubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthula Sizwe Buthelezi uthi bazothula uhlelo le-EPWP inkantolo zamakhosi nalapho kulindele ukuthi ke kuhlomule Onomehlo kulolu hlelo. Ekhuluma emhlanganweni wamakhosi obusondini uShenge uthi bazobhekana ke ngqo neinduna eziphikisana namakhosi ezifuna ukuyiphatha. Amakhosi asesifundazweni KwaZulu-Natal asezokwazi ukwengamela uhlelo lwe-EPWP ngaphansi kwezinkantolo zawo. Lolu hlelo ubheke ukuthi kuhlomulise kakhulu Onomehlo nokuyibona ababhekelela ukuyiphatha kwezitombi kanjalo nokulungiselela ukuya kwimikhosi yomhlanga. Lokhu kuhlaluke ngesikhathi kunomhlangano wamakhosi obubizwa ungqongqoshe wezokubusa kokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uthula Sizwe Buthelezi nobubanjelwe eParliament odala oLundi. Umnyango wabakhokha namhlanje besihlangane namakhosi onke alapha KwaZulu-Natal aqhamuka kuzo zonke izifunda eziyishumi nanye sizobuka
indaba ezithinta amakhosi ikakhulukazi ukubathuthukisa kwezomnotho, ukubuka imithetho edinga ukuthi icutshungulwe ukuze isakhiwo sobukhosi simame. Sabuye sabuka futhi inhlelo zomnyango ezikhona okuhloswe ngazo ukufukwela isakhiwo sobukhosi. Amakhosi athokoze kakhulu ngenhlelo ezizethulile, ikakhulukazi inhlelo ezithinta nalabo abaqhamuka kwezamabhizinisi abanesifiso sokubambisana namakhosi ukuze kuthuthukiswe indawo yamakhosi kwezentuthuko. Ubuthelezi uthi baqonda ukuthi kunezinduna eziphikisana namakhosi nezihola zingawenzanga umsebenzi uthi bazozikhipha kungene izinduna eziqokwe amakhosi. Njengoba sihlale sibona iminyaka yonke intombi zigcwala enyokeni esigodlweni ziphethe umhlanga ezisuke ngalokho zigqaja ngobungcwele bazo. Ngakho ke umsebenzi wenziwa Onomehlo umkhulu kakhulu. Esithe njengomnyango Onomehlo inkosi nenkosi izoletha unomehlo oyedwa ozongena ngaphansi kohlelo lwe-EPWP esihlose ngalokho ukuthuthukisa lolu hlelo elomkhosi womhlanga ukuze izintombi ezivela kuwo wonke amakhosi kuzo zonke izifunda zikwazi ukuba ingxenye yomkhosi womhlanga. Kanjalo namabutho kaZulu kuyo yonke imikhosi amabutho ayakhula. Kuzoba ke nezinduna zezinsizwa ezongena ngaphansi kwalolu hlelo. Inkosi nenkosi izoletha induna eyodwa yezinsizwa ukuze namahubo asendlunkulu amabutho awafunde nokuyiphatha nje ukuthi insizwa iphatha kanjani, abantu besifazane bavikelwa kanjani, baphathwa kanjani. Izinduna zenza umsebenzi omkhulu kabi kodwa izinduna zimele ziqonde ukuthi singaphansi kwamakhosi. Ngakho ke zikhona indawo lapho sesibona khona izinduna kungasekho ukubambisana okuhle namakhosi. Siyanxusa lezo induna ukuthi ibuyele emgqeni ngoba abantu abaphethe izinduna amakhosi ngaso sonke isikhathi kumele izinduna zisebenze ngaphansi kolawulo lwamakhosi. Ungqongqoshe uthi yonke imikhandlu yomasipala kumele ibe namakhosi ahlalayo kwimkhandlweni okanye esigungwini esithatha izinqumo ukuze namakhosi abe nezwe ukuthuthukisweni kwezizwe zawo. Kanjalo bengihlangene nezimeya zonke zalapha KwaZulu-Natal ukuzokwethula uhlelo ukuthi umkhandlu kamasipala sekuzoba khona inkosi eyodwa ezohlala kusigungu esiphezulu executive committee okuyilapho kuthathwa khona inqumo ukuze umasipala ukwazi ukuhlomula ngolwazi olufika namakhosi, the experience efika namakhosi ikakhulukazi ngoba intuthuko ithinta izindawo zamakhosi. Ngakho ke njengomnyango wakwaKhokha sibone kuwumqondo omuhle ukuthi singabibikho isakhiwo sikahulumeni lapha amakhosi engamelelekile khona. Amakhosi aphinda hlomula nangama-tablet nokuhlelo oluqhutshwa yilomnyango. Ezindabeni ze-1KZNTV bikuThabani Maphumulo, Olundi. Ngqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma wethula umbiko weminyango yakhe eshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal eMgungundlovu. Kokunye bekwethula ukwakhiwa kwezindlu ezindaweni ezingafanele kafushane imjondolo. Umthombeni ubalulekile inhlelo zokubhekana nelengqinamba ehaqe kakhulu amadolobha amakhulu. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi kunezinhlelo eziphathelene nokwakhelwa abantu izindlu. Usho kanje ngesikhathi ethula umbiko eshamthetho. There's a planned visit by Minister of Human Settlements next week, Minister Kubai, who's going to be here gracing our shores. We want to visit affected communities and other completed human settlements project in EPWP in particular. Honorable members, whilst more millions of affordable houses have been delivered over the years, the need for formal housing for low-income earners have grown faster than the rate of delivery. I think we just have to highlight that. We all know that this is due to the growth in population and urban migration. We are informed that in the next 31 years, the South African population will grow by at least 20% or 17 million people from around 58 million people in 2018 to around 75 million by 2050. So it means our spatial planning
we just have to change. There is a need for paradigm shift, in particular the design in the municipality, how we do things. We should change, and taking into cognizance that our ozone layer have been damaged. Uduma uthi abantu bakuleli sebakhelwa izindlu ezinesithunzi akusafani nesikhathi sakudala. We've just changed that into proper livable and proper amenities. In some instances, our fathers and uncles were allowed to settle in underdeveloped townships such as Umlazi, Labonville, Kwamashu, Hammersdale, only as temporary residents without title deeds. All those things have been changed since the new dispensation, since the government of Nelson Madiba. Kanti uphinde wakuveza ukuthi umnyango wezokuthutha kulesifundazwe usukwazile ukwandisa isibalo samaphoyisa. The department has been moving quickly and continues to fill all vacant RTIs and PTEs posts as part of improving our enforcement capacity. I'm sure honorable members are going to be delighted, and the public at large is going to be excited that at least there's been these processes. The KZN Department of Transport has significantly increased its law enforcement capacity by 37% from a baseline of 362 traffic law officers to 584 in the financial year 23-24. Kokunye akubalulile kumbiko wakhe uDuma uthi abantu mabaqaphele bangaphuza amanzi ampunjwana bese bengena emgaqweni. As part of our plans for the festive season, we'll be introducing a satellite road traffic stations at Van Rieman's past Honorable Somlomo, where uma nje into yakhe ingaqondile kahle kuyofana uthola omunye driver ngoba ongekho emthethweni ngeke simdlulise, nale bus bar izobe ikhona futhi sibagada sibadla amanzi ampunjwana. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube sesitamthetho eMgungundlovu. Uthi uzwa ubuhlungu umndeni wakacele esigodini sakwaDweshulo ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ngokudutshulwa kwekubulawa indodana yabe eneminyaka engama-41 yobudala. Udadewabo kamufi uthobile ecela ukuthi lesi sigameko senzeke eParkrane, kanti kumfowabo ubonwe omunye umuntu obekade emlandela ngemuva ukuthi imoto yakhe akayisahambi kahle emgwaqeni, nokuthe uma ngabe kemmisa wathola ukuthi uyopha unenxeba lokudutshulwa. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba leke labika ngaphambilini ngomufi lapho befuna khona kubulungiswa ngemuva kokushawa kanzima ngamaphoyisa aseSt Faith amlimaza. Utholwe emotweni yakhe opha futhi enenxeba lokudutshula uZethembe ecele wakwaDweshulo ogwini oseningizimu nesifundazwe, nokuthe uma bezama ukumphuthumisa esibhedlela washona engakafiki. Kuzokhumbuleka ukuthi sike sabika ngomufi lapho befuna khona ubulungiswa ngemuva kokushawa amaphoyisa kanzima amlimaza ngosuku lokhetho lukazwelonke. Umndeni utho kwamanje basadidekile ngalesigameko kanti sibazwisa ubuhlungu obukhulu. Udadewabo kamufi uyachaza. Isahlangalo ke sisizula izolo ngokuthi sithole izingcingo ezibuya kubantu asebenza nabo eMdoni. Sabe sesikhuphuka ke saya khona eMdoni siyobheka ukuthi ngabe kwenzekaleni. Uma sifika endaweni yesehlakalo basazise ukuthi ubonakele eshayela imoto eshayela ingasaqondanga kahle, kwabe sekuthi umuntu okade emlandela wazama ukumisa, memmisile wathola ukuthi ushayela nje useyopha. Okwenze ukuthi lo muntu ommisile wafonela amaphoyisa wabese fonela neambulance wabese phuthunyiswa esibhedlela angakwazanga ukuthi afike esibhedlela ephilile ngoba ushonele endleleni ngaphambi kokufika esibhedlela. Imoto akukho lutho olikhombisa ukuthi mhlawumbe izinhlavu ngabe ziqhamuke ngaphandle, okwenza kube nalezo nsolo ukuthi ngase kwenze ukuthi ushayeke esangaphandle kuyona imoto. Eqhuba uthi ngokwazi kwabo umufi ubengenazi izitha kanti ba umndeni onokuthula. Kwazi kwethu asikho isitha ngoba thina siyifamily enomoya onokuthula. Asikho isitha esiphathekayo, kodwa phela umfana bengabekhula ngeke kuhambe lapha benyathela namakhona emaceleni la mhlawumbe nathi esisuke singazi khona. Isimo ke njengomndeni nathi sisakhungathekile, asikakazi lutho ama detail ukuthi kwenzakaleni. Siwumndeni ebesifisa nje ukuthi kwenzeke njengamanje ukuthi sifocus ekutheni afihleke and afihleke ngesizotha, okunye nokunye sikubekele ezandleni zengalo yomthetho. Ube esechaza umufi njengomuntu obe unakekela umndeni futhi bebesabhekela ukhulu kuyena.
Ubhlungu obukhulu kakhulu ngizoqala lapho nje ngoba phela umuntu mezalwe kuyena umagcino uhlale umagcino kuthina sonke bese imthatha nje ngengane nometha esekhulile kuthina sabona uzethembe lo owayemncane simphatha simbeletha ama responsibilities wakhe abe maningi kakhulu njengomfana omdala ube umuntu ke uzethembe ojovial umuntu ohlala ezihlekela umuntu onamahlaya akhe umuntu sometimes njengami angazi wagcina nini ukungibiza ngegama lami la ngempela ethinta amaphoyisa ngalesigameko ukhulumela amaphoyisa eKZN uColonel Robert Nechunda usiqinisekisile lesi sigameko. Police in Scottsburg have opened a murder case following an incident in which a 41-year-old man was found in his vehicle with a gunshot wound. He succumbed to his injuries while on his way to hospital. Reports indicate that on Wednesday, 23 October, the victim was on R102 near Park Lane traffic lights when he was allegedly shot by unknown people. The motive of the killing is unknown. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngikwadweshula. Ake siyetola nenabesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Sibonga siphinde sinamukele futhi ninabesilo kwindaba zethu ze1KZNTV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Owamaphoyisa uthi izigebengu mazihoshe imfe owezomdabu nezinhlelo zawo umsebenzi kwezamakhosi kanti lisenezithiyo lezindlu emadolobheni. Liqhubekele nokuqula enkantolo ephakeme yaseMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal ke namuhla icala elibhekene noLindo Mhlongo lokuthumba ukudlwengula kanye nelokubulala intombazanyana eyayineminyaka eyisikhombisa ubudala endaweni yaseDumisana Makhaya village empangeni inyakatho lesifundazwe. Kuzokhumbula ukuthi lo msolwa walivuma icala kodwa wenqaba ukufaka isicelo sakhe sebhayili. Njengoba ke beqhubeka uqula kwecala enkantolo ephakeme eMtubatuba namuhla elibhekene noLindo Mhlongo osolwa ngokuthumba ukudlwengula kanye nokubulala intombazana yaseDumisana Makhaya village empangeni eneminyaka eyisikhombisa ubudala uza nokuhle Khumalo uwavumeke wonke amacala abekwe wona. Kuzokhumbuleka ukuthi ke leli cala lasuswa enkantolo kaMantshi yasempangeni ladluliselwa enkantolo ephakeme eMtubatuba njengoba ke bekuyicala lebucayi ukuyiswa kwalo eMtubatuba labeke sehlehlelo mhlazi li10 kuMfumfu nokuyilapho umsolwa wayezovela okuqala kule nkantolo kanti ke namuhla kuqhubekile ukulalela kwalo ukuzwa ukuthi ke umsolwa uyawavuma yini amacala abhekene nawo kanti ke ube esewavuma inkantolo ibeke isimthola enecala kuwo bonke amacala abhekene nawo. Leli cala libe selihlehlisela kumhla zingama28 kuMfumfu ukuze umbuso ukwazi ukuhlanganisa istatimende kubagelwa ngesigwebo esifanele umsolwa. Lezi izindaba ze1KZNTV ngingusamukethiswe Nqulunga ngisemtubatuba. Iphoyisa laseKhethomena eThekwini KwaZulu-Natal uConstable Minenhle Makhaya usola ke ngegemegeme eshaqisayo njengoba ke sola ngokwebe ikhadi lasebhange lesisulu ngesikhathi ke siyolanda ke imoto yakhe eyayikade idunyiwe. Lokhu kuvele ke enkantolo kaMantshi yaseThekwini ngenkathi kuMakhaya efaka isicelo sakhe sebhayili. Lezobuyela enkantolo ngasekupheleni kukaMfumfu iphoyisa ebelisebenza esiteshini saseKhethomena ukuzwa ngekusasa lalo malungana nesicelo salo sebhayili. Kuzokhumuleka ukuthi uMinenhle Makhaya uboshwe ngasekuqaleni kwenyanga eyedlule ngemuva kokutholakala nenqwaba yamakhadi asebhange ehlukahlukene ngesikhathi evele enkantolo eMantshi yaseThekwini muvande umphenyi wecala wadedela amabhomu eveza ke ukuthi umsolwa watholakala namakhadi angu272 kanti ayi10 kwasehloliwe kuvela ke ukuthi athathwa enqanqatheleni yezitolo iBridge City kwaMashu ngezibhelu zango2021. Okunye okuvelile ukuthi umsolwa unomlando wokucula kwezikafaro esemsebenzini kanti uboshwa nje bekusaqhubeka uphenyo lwangaphakathi ngaye esiteshini asebenza kuso. Umphenyi wecala uphinde waveza ukuthi lo msolwa unomlando wokunyamalala kwamacala abhekene naye kwazise naleli liphoqelekile ukususwa enkantolo yasePinetown ngenxa yemizamo ebekhona yokulinyamalalisa. Ukulalelwa kwesicelo sakhe sebhayili kuze kuqhutshwa ngeviki elizayo. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mfubu eThekwini.
Umkhakha wezolimo uqala ubuwaziwa kakhulu njengabantu asebekhulile kanye nabamhlophe, kodwa ke nabantu abasha ke manje sebeyingxenye yawo. Isikhungo iTrue Divine Agriculture and Skills College esempangane enyakatho KwaZulu-Natal sibambeke iqhaza njengoba intsha ibeke ingxenye yohlelo lesimanje manje lokufundisa ngokumithiswa kwemfuyo phecelezi ngolasemzini animal artificial insemination. Uhlelo lwezobuchwepheshe besimanje lokumithiswa kwemfuyo lwe-animal artificial insemination lulekelela kakhulu ukwandiseni imfuyo yohlobo kubafuyi, kanti liphinde lilekeleleke nalabo bafuyi abadayisa ngoba iyanda ngokusheshsha. Lolu hlelo lukhuphula ke nezinga ke lemfuyo, kanti ke liphinde lilekelela abafuyi abangakabi nawo kamandla okuthenga ke inkunzi yohlobo. We train farmers afuna ukukhuphula equality einkomeni zawo, nanokuthi mayingekabi nawo amandla ukuthi athenge inkunzi, since sazi sonke ukuthi inkunzi ziyabiza. So enye indlela elula leyo ukuthi bekwazi ukuthi babe neinkomo eziquality ngendlela abafisa ngayo nangendlela abathanda ngayo, nanokulekelela ke emnothweni wesizwe nakukhuphula izinga lenyama yebeef kwi-country yethu as i-supply as ama-farmers. Intsha esemkhakheni wezolimo ibe ingxenye yokuqeqesha kulesi sikhungo sezolimo, ithi-ke ingene-ke yagxila kulo mkhakha obukelwa-ke kude abaningi. Kuningi-ke sikufundile mayelana nemfuyo nolimo noku-reproducer kwemfuyo. Kuningi umuntu ahamba nakho njengoba sila acabanga ukuthi uyokwazi ukuthi ahamba yokusebenzisa nasekhaya umuntu mayephemba imfuyo. Learned about this place through Facebook, and it is a very unique experience, very educational one, enriching opportunity. We learned about the reproductive cycles of cattle and other small livestock. We also learned about artificial insemination and the correct and ethical ways to do it, and how to go about developing a breeding plan and so on, and it's to maximize production and profits. Kumkhakha wezolimo manje nabantu abasha babonakala ke bengena kuona ngobuningi. Ezindabeni ze1KZNTV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Ake siyedolene nebesilo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Owamaphoyisa uthi Izigebengu mazihoshe imfe owezomdabu nenhlelo zawo umsebenzi kwezamakhosi kanti lisenezithiyo lezindlu emadolobheni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.56 kwidola laseMelika, libe ngu18.93 kwi-euro yase-Europe, libe ngu22.77 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Kuthi intengo yegolide yona ibe ngu$2,755.37 ounce, kanti intengo ngahluziwe ime ku$76.04 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli Bafana selehliselwe endaweni yama-60 kuhla lweFIFA lokuqeliswa kwamaqembu amazwe ahlukene emhlabeni ngokwenza kahle kebholeni kanobhutshuzwayo. Leli qembu linqobe kumdlalo wodwa ladlala ngokulingana kowodwa kweyokuhlungela kwimidlalo yamazwe ase-Afrika ye-AFCON neCongo Brazzaville. Leli qembu ke lanqoba ngamagoli ka5 kwiCongo, lidlalela ekhaya, kwathi ke kuhambeni ladlala ngokulingana ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Kwenzeka lokhu nje leli qembu lizodlala neUganda kanye neSouth Sudan ngenyanga ezayo okuLwezi. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nene bomlilo othatha ushubhangwangwa washisa ikhotha zasedlebe kwakoshana esemabedlane. Okamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithe ixabe.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.